uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uphastor weningi ilobuyeke abe nokuchaza amaphupho. Bakhona-ke oprincipal abanako ukubuye bethi-ke angiwachazi kahle amaphupho, kodwa okubi abakuvezi lokho okuyiko ukuthi hayi njengoba uchaza nje akuyona lokho nakho kuyiko, bavele bathi hayi uyabheda. So ngaza kwethu, if principal and you are correcting someone, correcta ngokuveza lokho okuyiko. You don't just correct someone by saying wow uyabheda, akusiko lokho, uyabona, bali kasikho lapho. Sila phone uma ukuthi uyafona uzofona kuswa ngo9 ku5 awungu-WhatsApp. Qikelela ukuthi-ke ufona from Monday to Friday kuphela. Nakuwo ubalekile. Sibheke uZandile Madile. Sawubona baba, ngicela ukubuza ukulahlekelwa isikhwama kuchazani. Akachazi ukuthi isikhwama seyimpahla, isikhwama sama cosmetics, isikhwama sani, whatever, isikhwama esinempahla yakhe ebalekile. So wani ngokujwayelekile uma uphuphe isikhwama kuwuphawu olungaba olubi vele uma silahlekile noma sikulahlekele, ngoba lokhu sekusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kumele uqinise kakhulu emkhulekweni, noma-ke uthole ezinye indlela zokuzilekelela, ngoba kungenjalo uzophunyukwa utho olubalulekile ungalindele. Kanti-ke sibheke kanje. Number 2, kwesinye isikhathi omunye angayibeka kanje, uma uphupha isikhwama uphawu olubi uma sikulahlekele. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ulahlekelwa yinhlanhla ngenxa yesitha esiyithwebulayo. Omunye umuntu uma kunobunhlanhla obuthwetshulwayo uyephuphe ama-belongings wakhe elahleka, kanti kuthwetshulwa manje lebulo bunhlanhla, yabona, bakho. Kukhona umuntu okwephuca ubunhlanhla ngemithwebulo. Number 3, omunye angayibeka kanjena, kwabanye uma uphupha isikhwama uphawu olubi vele uma sikulahlekele. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele usukume uthole usizo noma uzikhulekele wena uqobo ukuze unqobe ngoba unesitha esibi esikugadla ngemithwebulo ekwephuca ubunhlanhla nezobe siphazamisa ngabe isimo sezimali noma isimo senzuzo, okanye iphazamise konke lokhu wena uzalwe ukufumbethe, iphazamise konke lokhu uzalwe ukwembethe, yabona, ukuphalisiwe, yabona. 4, ngenzeka futhi omunye angayibeka kanje, uma uphupha isikhwama uphawu olubi. Empeleni uphawu oluhle uma sikulahlekele kodwa usithole, ngoba lokhu kungenzeka usukhonjiswa ukuthi-ke yehlulekile imizamo yesitha yokuthwebula ubunhlanhla bakho, noma-ke yokuthi umuntu ekushaye ngesitina kumuntu wakho, noma okanye-ke yokuthi bekuthathele utho olubalulekile noluyigugu lakho, ngoba ungaphupha belahleka isikhwama kanti bazokushaya ngesitina, indodeni noma intombini, lapho bekuthathela umsebenzi wakho ophila ngawo, kanti kukhona ubunhlanhla obubalekayo obulahlekayo kuwena. Kodwa uma usithole lesikhwama kusho ukuthi kuhambe kahle. Omunye angaphupha ilahlekelo lesikhwama bese uyafutha ngezinto ey'thile, or uyageza into ey'thile, or ephupha esesithole isikhwama sekusho le mithi okade uyisebenzisa ikwazi ukuretrieve le nhlanhla yakho ibuyise back, noma ikwazi ukulanda lokho kade cishe kwakuphunyuka lawo mathuba amahle. Omunye kade ekhuleke faster ephuphe isikhwama sakhe samlahlela kudala sokasitholile, futhi-ke lo mkhuleki namandla ukwenza njani ukuretrieve, ukubuyisa, ukulanda lezi zinto esabe zithwetshuliwe, esabe zintshontshwe yisitha through imithwebulo, noma kuzokwazi ukubuyisana nomuntu owabe bekushaya ngesitina kuye, zokwazi ukuthola umsebenzi ababe bephuce wona, njalo njalo. Kodwa sibheke ukulahleka kwesikhwama setho.